Jesu Nkosi yokulunga nokuthula onke amandla Jesu akuwe neqiniso nokulunga konke sikhokhele endleleni yakho hamba phambi kwethu wena Jesu melusi olungileyo wethu sihole thina muhlambi wakho mawusibe emahlelweni aluhlaza sidle khona sonke nasemanzi ni acwebileyo nonke wozani kulome lusi indlela yethu wena Jesu emuhlabe nisihamba ngawe nanxa simuka emuhlabeni nasezulwini singena gawe. Ithi inkulumo yokuvalelisa kukaJesu John 14 uverse 6 kodwa soqala ku5. uThomas wathi kuye Nkosi, asazi lapho uya khona, siyazi kanjani indlela na? uJesu waphendula, uJesu wathi kuye, mina ngiyindlela neqiniso nokuphila, akakho uza kuBaba ngaphandle kwami. Uma beningazi mina, beniyakumazi noBaba. Kusukela manje niyamazi, nimbonile. uJesu wayekhuluma noThomas ngoba uThomas ngasathi uJesu efika ngathi wayengekho, noma bebona izandla zakhe wayengekho. Uma seke yena ekhona angakholwa, ufuna ukuthi abone ngezandla ukhona azobona ukuthi nguye ngempela. uJesu uyasho-ke lapho ukuthi uThomas wathi kuye, Nkosi, asazi lapho oya khona, indlela siyazi kanjani? uJesu wathi-ke mina